yamathuba emisebenzi. Ngithiwa inkinga ngiyayibona but musukukhuluma ngomuntu engekho. Yilokho engikushoyo. Nani ungizwe besikhuluma ngaye. Hamba ovula live wakho ukhuluma ngomnyeza is fine. Akunankinga nendaba zomnyeza mina but musukukhuluma ngaye engekho. Ukhuluma ngongizwe engekho. Ungizwe nomnyeza into embile engafani. Yi-TikTok umnyeza ungizwe as a public figure. Njobe hlale edelela kangaka umnyeza lapha yena kula ku TikTok. Ngisho uhlale edelela kanjani uyayazi i-account kaMnyeza ngingakunikeza yini nenamba yakhe manje uhamba ukhuluma yonke into obufuna ukuyikhuluma kuyena ongafuni ukuyikhuluma la. Yini ucikwa ukuthi ngibuza ukuthi wena uyasebenza futhi. Hawu. Wena ungajabula ungangibuka kanjani mase ngingena umzamo nje obela nje wena uphume wena emva uthi uphume yini ekudinayo ayikho into efana leyo ayikho into efana ya ungalinye nje athi ayiqonde kodwa le bafowethu ayiqonde ukuthi u-live uhamba ngemthetho kaMninithi umuntu ovulile uma usiqiniseke ukuthi akungakhulunywa ngomuntu uthi engekho ngicela sizamele ukuhlonipha lokho uma singahloniphisani nalokho iningi indlela zokuphuma ku-live uyaphuma uthi hayi chama ukuthi wena ufuna ukuzwa lento ofuna ukuyizwa siqinisekile awuthi ngiqhele but into ebesiyicabanga ubiqonde nje ngokuthi kungani ungize ezekhuba kungani wayemdefender ilaphi indaba bafowethu asingabe sisiphuma size siyogxila ekuthenini ubana kaBhulu ubana hayi asingayi nje lapho okwamyeza umyeza phela akanawo ama-followers afana nawangizo mina nje angiyazi ne-account yakhe yeah so ngicela sizameni nje ukuthi sihloniphane cause kwawena ke mina uma ngaqhamuka nje umfana wami efike kuwethi uyangibhedela ungangitshela ukuthi kuyokwehla kamnandi lokho ukuthi lo mfana lo uthini kimi or indlela nawe ukhulisa ngayo leyo so inkamba akusufuseke kuphela Sawelophuza uyabona ebright lento isixove kaningi ngabi la ko TikTok baningi abantu abangasezwani ko TikTok ngezathu zokuthi umuntu aqhamuke ezokhuluma ngelinye iTikToker lingekho into le isiyehlela abantu abaningi ngabi fanele ngivumeke umnyeza uyakwazi ukungena kulo live abe right umzimkhalimali uyangena kulo live uma engekho omunye asikho isidingo sokuthi sivule i-topic ngomunye umuntu ngoba kuzobe ngazi ukuthi yimi umuntu enginomkhokho bathi mina ngixabanisa abantu so bengivimba loo nto ukuthi mhlawumbe ngiyaphiwa umunyeza right noma anginambezi naloo nto kubaningi abantu abangizwanga futhi into eyenzeka la abantu abangayazi into eyenzeka la into eyenzeka la kwangena abantu la sasi live noMbeje wayesanda khipha si live uMbejeke sayikhulumela ngalento yoMambomvu nani kwaqhamuka abantu bazophika agenda abo ukuthi abazwana noMambomvu bamthuka benza yonke into emva lokho mayiselanda uMambomvu sungazi ukuthi mina engangade ngithuka uMambomvu noma engangade mhlambe ngikhuluma ngoMambomvu kwasha kwacima kanjani kanti into nje ayikhulunywe ngale yanto kaMbeje beshelana nolokhuza noMbeje kumnandi kunje ilanti yayumdlalo abantu bayithatha serious kwagcina manje kufanele ngichaze eceleni isidina saku TikTok abantu benza lonto basebenzisa yonke into ukuyenza ukuthi abantu bebe against wena manje mangizovumela lokhuza mangizovumela umzimkhalimalo ukuthi akhuluma ukuthanda kwakhe ngolokhuza ngomnyeza leyo nto izoaffecta mina egcineni kufanele ngichaze manje hayi manje mnyeza ukuthi angifuni lonto leyo bekuyilokho nje bafowethu ngiyaba so ezinye zezinto niyayikhuluma ngokwe-experience yini yokuthi nikuba mnandi nina kusala kumnandi kudlala but wena mnazi ka-live ekugcini kosuku yonke into isala nawe utsho ukuthi awunazo nanempendulo zaloo nto leyo fanele manje uqale phansi uphendula hayi umzimkhalimali ubengalwi ubezama nje phaya ngichazele wena-ke manje hayi bafowethu ayibencane bafowethu hayi ayibencane bafowethu
Kuqondile. But-ke ungakahambi-ke Mzimba imali bengithi-ke angikubekele-ke esithombeni leyo ukuthi kukabili ubudlelane bukangizwe noZuma awusephumile. So ungizwe unalo lonke ilungelo lokuthi angavumelani noZuma politically. Unawo wonke amalungelo lapho. And-ke mawusuthi uyakhumbula nje futhi isiqiniseko ungizwe into yepolitiki kade ayiqala before MK iqala. Ngisho nje before MK iqala-ke nje cause uZuma uyikhulume indaba MK phakathi nawo unyaka but sesizwa manje but engekho leyo information kithi sonke. But ungizwe uqale ipolitiki before uZuma eyiqala public. I'm not hiding. I'm on a call. Yeah, so into eyenzeka-ke ukuthi ungizwe already kwayenazo iy'mfiso zakhe. Kukhona izinto ayefuna ukuzenza politically. Naye une-agenda yakhe. Kwaboshwa uZuma. Into eyasukumisa ungizwe kwangasikho ukuthi uZuma uboshelwa ini wayemlwela ngoba umZulu ukuthi hayibo ngaliphi siyawazi amaqhaza akhe uZuma njengomuntu omZulu. Wayelwa lapho waze waboshwa kwathi ubhebhethekisa udweshu. Ukuboshwa kwakhe ulwela uZuma siqu sakhe hayi ivision kaZuma. So webhuthi bright ngilinde and then bese yasuka ke lapho ipheleke indaba yecala ebemseka ngenxa yokuthi umkhonzile yena siqu sakhe. So mayesevula iqembu usenalo-ke i-option ungizwe lapho ukuthi athi hayi ngiyakuzwa-ke lokho kushoyo kodwa angihambelani nakho. Ngaze kubekele nje ngoZuma noMalema. uZuma noMalema bayazwana but politically abavumelani lapho and right lokho. So ungathi-ke mawusubone ungizwe alwela uZuma isiqu sakhe bese uyitshela ukuthi uzophinda amlwele politically. noZuma nongizwe naye unama-agenda akhe, unawo amaphupho akhe. Ukuthi khona into ayisho nje ngekhathi sikaMayimaye isiqiniseko ayisho nje ngayizwa ukuthi ujulile-ke la ungizwe yiyo into ayifunayo-ke le. That was before i-MK ifika. So ungizwe naye wayenawo ama-plans wakhe noma ningambuka njengohlangene kodwa nje unawo ama-plans akhe ahamba phekwawo. So engakubona ukuthi yathi mayiqala i-MK wayisondeza kuyo. So okungenzeka-ke ngoba ngeze ukuthiwa bakhuluma naye esayidini. So mina ngokubuka kwami bashayisana i-MK nongizwe ngento engizwe ayifunayo yena hayi noZuma. Kwasuka-ke lapho ungizwe waqhela kwi-MK waqhubeka nemission yakhe oba naye owumuntu khona into afuna ukuyizuza makuphela usuku. Waqhubeka nemission yakhe. Imission yakhe iyalwisana-ke neqembu le-MK. Unawo futhi amalungelo lokuthi angavumelani ne-MK kodwa mayesekhuluma ngoZuma siqu sakhe because uZuma ukabili bafowethu. uZuma khona upresident bese kuba khona athi ngithi nje ugegehlekisa. Abafani labo bantu. Abafani labo bantu. Ugegehlekisa umZulu oneqhaza libamba empini bese kuthi unanga uZuma upresident opolitical ngiyakubekisela. So maye ngazwani naye uma eqala kuZuma-ke because mase sikhuluma ngepolitiki unalo ulungelo lokumuntu lokuthi ukhulume ngento ayenzile phambilini ukuthi abantu bengamvoteli. Ngoba nje sinalo ilungelo sokuthi uRamaphosa ningamvoteli ngoba enze 1 2 3. uMalema ningamvoteli uzovula amabhoda 1 2 3. noZuma
banalo abantu ilungelo lokuthi ningamvoteli uZuma ngoba wasuka la and usemdala ukuthi engenza lento 1 2 3 unalo ukusho leyo nto politically. Uyacabanga Bright mfowethu, uyacabanga izingane zakhe zikulokhuzi ezinye zazo MK yabo even umakoti wakhe abakoti bakhe abekho ku MK but why kuzokhwethula ungizwe ingane abakoti emndenini abekho kulokhuzi abekho lapha kulokhuzi alelo ku MK why kuzofaka kubantu ungizwe ngamasende manje so ilapho abantu ke abanga understand khona ukuthi akukona konke lapho siyovumelana khona bafowethu. Iyo akuyona yonke into ekhulunywayo ngawe elwa nawe siqu sakho but kukhona elwa necareer yakho. Right nosiqiniseko. Ngicela uxolisa abafowethu, Ungayixolisi mne wethu, ungayixolisi. Amadoda ihulile. Into ungaphuzile ayikaze uyadinga ukuxolisa. Iyekele kanjalo nje mfowethu siqhubeke sikhulume. Hayi ungizwe right bafowethu, ngenzela ukuthi nje kanjalo le. Ngenzela ukuphuma nje bafowethu sengidlulisile ukuthi hayi bafowethu, hayi bencane ungizwe right bafowethu. Okay. Yeah, so siqiniseko ke ilapho into yami ukuthi abantu abaningi mina ngiyabazi ukuthi banokucabanga ukuthi kumele siye ndawonye njengamanzi. Yabona ke mina ngomunye umuntu ongayivotelanga iMK nakhona hayi ukuthi bengiphoqelekile cha ngivotelanga nje ngeke izathu zami. Kodwa esiqinile nje sakhona ngakubekisela ngokuthi istructure sabasqaqini abakazi ukuthi bazokwenzani. Mina ke into engifike ngayibuka ngathi bathe bazoshintsha iconstitution ukube bebazi ukuthi bazoyishintsha bethini ngabe bashilo abakasho ukuthi bazothini ngoba kade besazokhala phansi bethi manje bafowethu sizomisa kanjani. And ngithe mangiyibuka okungenzeka kuyi-affect kakhulu KZN lento leyo ukuthi uZuma iplan lakhe ebefuna national engekho provincial akanalo iplan alakalikhuluma based on province. Uyabona mfowethu mina mfowethu izathu besingenza ukuthi ngivotele MK angazi noma ngivotele noma ngivotela ngani kodwa sisodwa for hayi mina mfowethu ngilento ye-breaks mfowethu hayi fana ngithi hayi yabona futhi ube South Africa siyakwazi ukucabanga lesa sizathu se-BRICS bafowethu sijulile the right mfowethu right kwakona nje ukuthi uMzulu uZuma isizathu esanele leso ukuthi ungamvotela futhi qedile. Kukhona abantu abavotela iDA ngoba belungu bathi ngoba hayi it's because it's white, I trust white. It's fine to trust white if you are white and you believe that whites are gonna do it's fine, you can vote for them. No Zuma if ufuna umvotela ngoba uMzulu right akuvotela ivoti lemfihlo bafowethu yabo ngeke ngize ngisho kodwa nje mina bengizama ukuveza esami isizathu yabona mina ningakhuluma ngemsebenzi nikhulume ngokuhlupheka sinama bridge iracism tribalism nani bafowethu mina into mfowethu engiyibukayo mina ngibheka umnotho mina ukuthi umnotho uyazi inotho mina ngibhekile ilonto nje kuphela mina ngibhekile. But ngazi kukhona into enyoyishilo yazi abantu abangayinaki ngiye ngithi mangikhuluma abantu bethi hayi ayikho leyo nto leyo wena ngithi yabona bafethu uma ungaka ucwaninge kahle uzobona ukuthi bonke labo sopolitiki zilezinto abazenzayo bayazenzisa nabo indlala. Noma ngabe wena ungayitshela ukuthi hayi inhloso yakhe ukuthi avuse wara kukhona imali ezongena kuyo uma ke phela kuyinhloso akavolunteer ke phela hayi iholo lami ngizolithatha lonke nolinikeze umphakathi abantu ngibasiza. Nabo malema abafuna belungu bashawacima kanjani abelungu izinja kumele behamba ama-foreigner nabo jiki kumalema yini le obani Highmas open Highmas laba balokhuza amabhizinisi lapha eStellenbosch axhasa ulokhuza iFF kanjani kanjani imali
noma bengayibalekela befikiphi eyemali iyayidlala indima ngoba uma uthi abantu abangavoteli iANC abavotele MK uthi uRamaphosa akake angake uZuma isimple mawuthi ufuna kuZuma kusho ukuthi akangazi uRamaphosa kona egcineni khona osuke khona ukuthi ke wena ucabanga ukuthi makuthi uZuma nawe uzokuphakela still nawe usavotiswa indlala nawe usavotiswa indlala yabona egcineni kodwa khona yabona noma ngabe uthi amathuba omsebenzi azovela masivotela uMalemba indlala leyo aliqonde nje ulimi bafowethu siyimele nje into yethu ukuthi hayi ungizwe naye wayikhulumela ngemali right foot alikho iphutha lapho kodwa nje hayi ukuthi sesinaze simzonda umuntu ngoba akavumelani nakho nje mina ngomuntu abantu abangenandaba ne-ANC kodwa kunankinga nokungeza ukuthi ujoine ANC mayezomthengela imoto akanawo nje ubengenayo nje imoto ungizwe simbuka phambi kwethu engenayo uma bazomneza imali ungizwe nje ubesempuqumpuqu phambi kwethu ekhombisa ukuthi imali asenayo khumbula ungizwe enangoze thola i-sponsor lese uJack lwakhona akusho ukuthi sahamba sayothenga imoto sambongisa nje ngoba uthola imali ngoba siba abantu eyisile hayi kazi benhle le moto sambongisa nje ngoba hawu cha siyabonga uvusile hayi ephaketheni so abantu kumele sifunde ukuthi singayiquestioni indlela zabantu abenza ngayo imali uma thina singenzi ngaleyo ndlela